Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Hayi ngibamba lakho makhelwane ukuthi utiritiri ubehlangene nomndeni wakayeni. Lo wasemzumbe givele sesiyawazi ngewindi la kumzansi Magic. Hayi utiri usondela ngakhona eKZN. Kuyahlangana okuhlanganayo. Nakumabhizinisi futhi siyambona ngathi uyeza ikhona into ayibonayo laphaya kumabhizinisi. Kulena-ke yamabhizinisi cha ngiyamsapotha 100%. Nakulena futhi enye ayizamayo nakhona uyayidinga i-support. Ngasho ukuthi ngu-anti kulezi ngane ngiyohlezi ngu-anti bahlezi bebancane kunami ngimdala kunabo ngeminyaka noma ngabe ngiyabalungisa angibalungisi ngenzondo angimlungisi sakukhomba ngesibhamu ukuthi yenza manje mangibona ngathi kunengozi kukhona ukumemeza ukuthi nayi ingozi kodwa kube khona umuntu othi mina ngiyayibona ngiyazi ukuthi ngenzani uyabo. Hayi-ke siphume kwindaba zengozi ngoba akuzikho serious kunale video nje ayikho serious. Into ebengizonixoxela yona ukuthi usengapha kumndeni wakayeni nobhebi singaba kusho ukuthi bebeyobona umkhulu nogogo okuwabazali bakamayeni okugogo nomkhulu kaSibindi. Kanti ngaba abasemzumbe siyabazi noma kumakhelwane bengabe ukhuluma iphutha kodwa ngithe mangilunguza ithombe ngathi hayi abasemzumbe siyabazi akubona abasemzumbe lapho okusho ukuthi impela ubengapha. Tiritiri useshuthe namathele nakumayeni. Ayo mina ngithanda ukuyidlalela futhi asixabele angixabani namuntu. Bengizothi fahla nje lokho ngoba solo behleba kancane seletha yona le mgosi ebandayo ngoba izwe nje liphithizela sayidinga into encane ezosiphazamisa futhi hayi exabanisayo ngoba ayixabanisi indawo. Ungapha-ke eKZN utiritiri wakha no-connection ngapha eKZN hayi akasebenze-ke ngapho. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.